Ay. Ah, izololo. Izololo. Ah. Izololo. Izololo. Ay, izololo. Ah. Ah. Ngedeli hempeke namuhla ke ngisayojika stenge mphana asizunyeka ke namuhla ke asizunyeka ke namuhla ke ah zololo zololo ah Msasanko FM bafethu asizonieka ay bone shake amadoda santuzisa amathambo namuhla ke makara kuyele CJ ndoda akuyele CJ ndoda asizonieka ke namuhla ke uya ah